Ingabe uke wahlushwa isifo sohudo olukhulu noma ukuvama ukuya endlini noma ukuthama okuxekethiye? Isifo sohudo olukhulu sivame ukubangelwa i-viral gastroenteritis noma ukutheleleka ukudla. I-bacterial gastroenteritis ayivela kancane. Yiziphi izimpawu zohudo? Ngokuvamile iziguli ziba nokuphuma kwendle okuningi noma ukuvama ukuya endlini, futhi zingaba nobuhlungu besisu, ukuvuvukala esiswini, mhlawumbe kuhambisana nokuhlanza noma isicanugana. Bambalwa kakhulu abantu abaphinde babe nomkhuhlane. Kodwa kubalulekile ukwazi ukuthi yiziphi izinyathelo zokuzivikela okufanele uzithathe uma unehudo. Qiniseka ukuthi unamanzi. Thatha inani elanele le-os noma i-electrol ngoba ulahlekelwa ama-electrolyte amaningi, futhi yilokho okuholela ekukhathaleni okukhulu, ikhanda elibuhlungu kanye nokuba buthakathaka. Ngakho qiniseka ukuthi uphuza i-os eyanele, ikakhulukazi okungenani u-200 njalo uma uphuma endlini. Futhi kanye nalokho, udokotela uvame ukubekela i-antidiarrheal. Futhi muva nje sibone iziguli eziningi zisebenzisa ama-antibiotic afana no-Ortho noma i-Norfloxacin uma benehudo olungazelelwe okungadingekile nhlobo. Lokhu empeleni kubulala amagciwane anempilo esiswini futhi kuholele ekuphazamisekeni okukhulu esiswini kamuva. Ngakho sincoma ukuthi uthintane nodokotela wezesisu ngaphambi kokusebenzisa ama-antibiotic.